Kangakanani themba lami ungangilahle noma kunzima kangakanani themba lami ungangilahle noma kunzima kangakanani themba lami ungangilahle olwethu uthando dali Zibukeli tulamajaji olwethu uthando dali tulezibukeli tulamajaji Sibambane uzafika usuku lomshado Sibambane uzafika usuku lomshado Yena kumagolide ngeke no ngiyathemba ukuthi abantu abasezukudeka kuphi nje ngibingelele umhlaba wonke kana ngibingelela abathandi bomculo kamaskandi kanye nabo abantu abathanda wona kumculo wami ngiyathi ngithembile futhi noma ngenza wona umsebenzi ngithemba abantu bawuthakasele kakhulu cha ngithi nje angidlulisela nginezukuba mningi kakhulu angizoba mningi ngela bathanda bomculo wami into engidlulisayo ngifuna niyazi ukuthi lokho engilenzele kona ukuthi ngithole indlela ukuthi nazi ngomagolide ngithi angimvezele ukuthi lokho engikwenzayo yenzela ukuthi nakubi nomdibana nami wazi ukuthi nangu magolide isona sifiso sami ade ngisifisa ukuthi nginenzele wona lo msebenzi engibizi ngawo enginethemba ukuthi abantu bazothakasela kakhulu lokho enginenzele kona indlela ukuthi nazi ngomagolide ngoba ngeke abantu bengazi bonke kodwa bengangazi bonke ngokuthi bethokozele leyo promo yami okwenzakala imistake ke engizothanda ukuthi ngixolise kakhulu bathanda nomculo wami ngikhiphe i-album ngonyaka ophelile ku-2021 ngikhiphe i-album yami ayangabisenzeka ipromo nginqinambe engibhekane nayo ekutheni zingasenzeki kodwa kwakuyisifiso sami sokuthi ngithole ipromo yesigaba kwaba nalezo ngqinamba njengoba manje ngiyethulele nakho sengaba ukudla kwamehlo nijabulise lento ngisengiphethe nazi ngibona umsebenzi lona engiyethulela wona ngeza amehlo ngithemba abantu bazothakasela kakhulu ngomagolide umfana okubanga phansi e-150 abanye banokufika ngesikhathi kodwa ayisezunaba kakhulu kodwa njengoba lokho nambithelenge esigodini sami abaningi bangazi ngibona kakhulu ophezulu asidibane khona ekudeni kwamehlo ngibonge Magolide